Wesizwe jikijela. Wani wana skipper lakini. Great. Yasport nesipa sakho. Ukunika skip ngadala. Nakumjwayela. Ngathi savimba. Kodwa nakumjwayela. Yebo. Viva Mkhonto viva. Viva. Comrades sifike egcineni weprogram. Ngomthetho bekade kuyiprogram eyodwa. But with the excitement and with the spirit ama comrades anaso. Sicela comrade ukuthi ndenisha izandla bafethu please. Enkulu izandla. Viva what age viva. Viva. Comrades sithanda ukubonga kakhulu bafethu neso. Ngicela ukuba ne-meeting eyodwa ngapha Xoli. Sicela ukubonga kakhulu bafethu your effort isikhathi senu enisikhandile for this program. Umuntu ucela nje ukubonga uWard 8 the host of the program namhlanje sibonge uWard 9 okhona sibonge uWard 17 Ward 15 in their absentia and Ward 16 bese comrade si acknowledge the presence of Comrade Senzo as the member of the region and the comrade uXoli ezinobhala wabafundisi under Umkhonto RIM mangithi sho njalo iprimo iRIM kodwa ke isingisi sinjalo sengingena ukuthi ngikhulume isingisi sika Sobho bese ngiyatrenda angifisi ukuthi di comrades ongaphekwa khona konke engicela ukuthi ngintshele kona yabona la mzalazweni bafethu one we are not friends okay lokho nje comrade ngicela ukusho ukuthi asizange la sikhethana ukuthi because angithi abangani nobakhetha we revolution uhlangana nenje namazenze ufuna ukulale nayo izulu sisho njalo sithi ulala nenja inamazenze uma kuthiwa hamba uyosebenza noma kuyi enamazenze you have no choice ukuthi yena wenze njani uyosebenza naye ngifisa ke ukuthi ngingene ku Ward 8 comrade we spoke about lento last week ngeke sikwazi uku-entertain ama divisions enfisa ukuthi niwaqale ewadini umuntu ufisa ukuthatha ibreak thatha ibreak uphole ekhaya but Umkhonto wesizwe uzokwenza njani uzoqhubeka kusho mina kumakuyi ongahlali Ward 8 Ward 9 uma nawe ubona ukuthi usakwatile don't influence the process hamba uphole ekhaya thina soqhubeka neprogram so hlangana nawe futhi as umfowethu as udadewethu siphinde futhi siqhubeke but Umkhonto ngeke umise umakuyi ukuthi umakuyi ukwatile sizwana if umakuyi ekwatile Umkhonto wena wenzani laqhubeka so ke we are standing here as Ward 8 today to say comrade we are proud of Ward 8 i-attention esinikeze yona njengamanje isikhomba ukuthi sekufuneke manje senjani siye kwamanye amaward but uWard 8 so now up until umhla ka 14 February ngithi ikhona enye after no ayikho 14 February sikwazi comrade uyofocus kwamanye amaward Ward 9 we rest assured sizoya but uma sisuka la siya eWard 17 okay sembonge Ward 17 wenze abe 5 minutes bese wakhatha comrades ngeke Umkhonto uwine uma nizofuna uku-entertain umqoqi yes lokho nje ngifuna unitshela ngenza example ngoba umqoqi ngeke offendeke ngeke uwine Umkhonto if umqoqi namhlanje evuka emudi evuke into zakubo asingeke sikwazi sonke ukuthi manje sefuna manje silokhuza sisondele kumqoqi ngoba umudi no that will never happen Umkhonto wamukela abantu usuku nosuku it's one of the things engihlezi ngitshela ngithi ungaclaim kumkhonto ukuthi kade wafika siyazwana akekho umuntu kumkhonto kade wafika ngoba the moment uclaim ukuthi wena kade wafika uzoba on and off khona bazofika namhlanje bathi ke thina ke si on up until ama elections then you start to get offended again ukuthi sekhona abantu asanda kufika la akekho umuntu omusha kumkhonto it's our slogan as inkosi la ngabalele and it's our slogan as uthukela ukuthi asinayi thina umuntu okuthiwa musha la emdala wonke umuntu ofika manje sasa ufika uba ilunga lomkhonto sizwa ngaye asitshele izinto ezokhanda umkhonto wesizwe so elogcina lami lithi sifisa ubonga lezi inkokheli lezi ziwu2 ebamsene nama leaders nenkokheli zale ward comrade your effort kumkhonto wesizwe yabonakala neso angifuni ukuthi sigizwe ngibhede
but kunalento ethi kwilokhuzana kwi-English. Bafowethu uma sikhuluma ngabantu bokufika abokufika kuleli izwe lethu asiqondiseni ulwimi ukuthi kahle hle sithini kuhulumeni ngabo. Uma sithi thina aba document ngamanye amazwi sithi abahlale ngokusemthethweni sebedocumentiwe. Uhulumeni seshilo kwathi cha ngizoba documenta ngoba ama South Africans ayakhala ukuthi labantu abadocumentwanga. Liqubuka igazi lomuntu nempilo yomuntu khona la eSouth Africa eseqala impilo esingayazi. Sizokhala ngaye isithini lo muntu sothi akahambe kanjani manje uba sathi aka document. Uma sithi abahambe isiphi isizathu ingoba sebaningi kakhulu kunathi. Sesihlupheka sesibaningi thina esihluphekayo nabo sebephakathi ama resources asemancane. So sithi ke abahambe. Ukhona ababalekile khona abahluphekeke lokho ngempela okuserious baze bangena ngopotsho. Uhulumeni akabakhele i-refuge camp ngoba bona ama refugees ababaleki. Uhulumeni akabakhele indawo yokukholisela isikhanda hayi phakathi kwabantu somewhere kude nabantu nedolobha labantu la bezohlala khona bondliwe eSouth Africa ngokusemthethweni bagadwa amasosha ngoba ababaleki benhlupheko yamazwe abo kanjalo futhi neziphi. So abaye khona ke ukuze abokufika abahlala la kube ukuthi bazofaka iqhaza ngeza amabhizinisi lawa right aregistiwe ngowaseswazini engikhumbula kahle ngicabanga nala eSouth Africa kunjalo kuthiwa uma ufuna ubuzwe bala eSouth Africa fanele ube umuntu osuspende 5 years business nakho lirana la ube umuntu ovuselela ipermit yakho umuntu i-taxi yakhe iyavela ezweni kwaSARS umuntu futhi oqashe abantu bezwe inamba ethile yabantu bezwe business lakho yonke leyo uyakuthola kubuzweke njengoba sebethola umsebenzi sebeyinduna beyimanager besiphethe nje bafike kanjani lapho ekubeni thina sikhona sifuna lezo ikhundla singayitholi ulamba ngisho udokotela kodwa khona abantu bokufika abanayo wonke lama privileges sifike kanjani la amalungelo abasemakhulu kunawethu thina nje ehlala ezweni asena amalungelo ngalendlela ukuthi ngisho ulimi lwethu ulwimi ilanguage esiyikhulumayo thina sodwa equbuke nje ulimini sesiyaboshelwa yona mongase uthi umuntu uyikwerekwere uthi umuntu uyishangane usho wonke uthi izayizayi wonke lamagama njalo aseyinhlamba manje sesoboshelwa lokho manje siboshwa uyu uhulumeni wethu angazi bavikela labantu bakwenze njani what is the agreement ngempela behind doors closed doors ngempela kwenzakalani yithi sesiyigqila ezweni lakithi esalwela